Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asike sibuke lo mdwebo wethu. Besinawo kulomunye umdwebo wethu kodwa ke ngifuna manje sike siwubuke nje ngenye indlela lo mdwebo wethu. Ngifuna ukuthi angithi isikhala esiqaleni besikade sikhuluma kakhulu ngani ngemideni. Uyayibona leyo nto nge-triangle esithole phakathi esingayibiza nge-medial triangle. Kodwa ke manje ngifuna sikhulume kakhulu nange-centroid ukuthi sisebenzisana kanjani nayo. Ngokuthi nje sike sidlale kancane ngani ngesibonelo lesi sisibona la phambi kwethu. Ngifuna ukuthi ukukhombisa kule video noma ku lesi sibalo esisenzayo ukuthi u-EG unelana noma u-equal to 2 GB. Uyayibona into nje ngisho nangu EG uma la ngithi mina u-EG unelana nobani no 2 GB. Ngifuna sike sizame ukuveza lokho ukuthi kuyiqiniso noma siyadlala nje uma sisho njalo. Asibone ukuthi siqhubeka kanjani. Sino A oya B jikeleze sithi sijikeleze ngo B sishone kule E uma ukuthi besifuna uqhamisa i-triangle ethize. Uthi ngikhiphe ngumbala la ncase ngikhiphele ngapha ngivale yefana hayi ncamashi kodwa sekungenani ke sifuna vele ukuyikhipha ilesimo noma ime kanje akunalutho akusho lutho lokho. Asiboneke uma sengino G wami ngale ngizama ukuveza sibheke ukuthi uG siwufaka kanjani. Ayihambe kahle iyo kanye sihamba ngo EGB ngale siyobamba ngo A sibambe ngu E lapha la ekhoneni ngifuna ukuthi sike sizame ukuthi sikhiphe kanjani siveze ukuthi uEG uyanelana noma uyalingana nobani no 2 GB. Asiboneke ukuthi uma sesikwazile ukuyidweba sikhiphele ngala sihlanganisa kanjani. Qhakazise nje lesi sikhala ngidlulele qhakazise nalesi khombisa ukuthi ilokhu esisebenze ngako singaze sidideke naku umdwebo besuzama ukuletha ngala siyosebenza ngawo. Asiboneke uma ukuthi besithi siyawuqhubezela lo mdwebo noma lo mugqa lo shona le ngawo. Asibone ukuthi kuzosivezela na ukuthi lokho esizama ukwenza kuyisimo kanjani. Asithi uH loya mhlawumbe singawubambela ukuthi mhlawumbe i-height sidlulele sibone ukuthi uX basufaka la sithi X uvale kahle sithi X nangapha X nangapha X ngase sithi sale sithi nje 2x ngalosidlala sisho uX no X kanje sithi nje 2x ngoba yasibona isikhala sanele oX ababili. Sidlulele sithi sino 1/3 sibe no G half EG times height. Ukuthi siyazi ukuthi ukuthola i-area yethu sisebenza kanjalo sisebenza ngokuthi half base times height. I-base yethu ke u-EG lapha sibone ukuthi siyasondela na ncase sibone isikhala sisebenzele ngakhona nanku half wethu GB half GB
times h, half GB times h, half GB times h, nangale singiboba sisehla ngala sizokwehla sesehla nobani, half eg lo kade sinayo vele phezulu, sihambe nje kancane h, base leya mhlangano noma leya nhlanganiso elaphayana kuba siyazi ukuthi equal to x loyaya shothi sothini 2 times half kuba siyazi x ungubani, half times GB times h. Ethi siyazi ukuthi konke lokho leyo nqwaba sekumele base kumele u-x. Asibone ke ukususanayo siyazi u2 times half kuyasusana kube u1 lapha h basusane sisele no eg over 2 eg ncese asithi ukubheka emuva futhi selelo u-half loya sithi eg salelo half of eg equal ubani gb usalele base uyabona ukuthi sisondele kanjani kumphumela wethu kamnandi nje futhi kalula nangokukhulu ukusheshsha sisingathi ekuyigoqeni sithi sithi 11 nxa sithi half eg equal gb singathatha nje ukuthi labo half babe babili ke siyazi ukuthi bazoba bani kuzoba u2 wa gb lo kade vele siufunile okusiveza phi iqiniso.